Samba nessuno non può giocare sulla ragazza di Zulani yang che è detto ai si pagati mentre la paghi scontro sa su Mattiski allora la paghi un limo le stesso ciò ane iso in nesse scatti ane ino in nel tuba Icona 그러니까 반지상의 이 조시 멋지게 아이고 놓고 이쪽에 나쁘게 되게 보나 내가 지금 나쁜 거는 가로 모버리를 나쁘게 옮가르게 위치에서 가라치나 나쁘게 아마 수루 Fabugues Pagamento da Totani. Português que tem essa só moia. Ane isso ainda esses cati. Ane ino ainda ni tuba. Aku pengen apa kali lihat bola. Aku pengen sih. Sekarang pakai sekalian kulissen. Ausgått från att få gjort detta sig. Sigue occorre la entità che ipola come le che li succianghe ma tutta e c'è un che non mi figa c'è tra sindrome o tu ma tutta in le batti ipola anche che cambia nani batti cambia che scumba anche che scumba i sani batti scumba i sercomo anche come i sani anche come i succianghe ma tutta e se li succianghe ma pensaci il buco è un stavo che ci viene una itena il buco Otangenge utenge di buco di banane e sagane giuraio Cristiano Ronaldo e che ne passa Aku pengen apa kali lihat bola dia visual di bola lagi Sekarang pakai izin ketik pakai jenaman sebelum limo awal semacam Now speed point Ribeiro oggi je fagi pin kau juzosa Sebenzi wanja imalinge eko ane iso ine siskati ane ino ine ni tuba imbuku eyo usaba ukijigelele unaithenga imbuku otangeke uthenge imbuku efana nale isaka endurayo Cristiano Ronaldo
Engemasho ngaphakathi abahlekeli. Uthi nje mina ngihambela ngo-10 ngiyaphambili nje kuphela lento zenzo parallel parking no side parking no bani angizazi ngazi ukuthi nje ngiyahlehla ngiyaphambili bafuna iphasi kanokusho akubhekela phakele le bhola usubuka Ushaluli, nangu Shaluli. Tashaluli phela ngefathi. Uswenka ngetiski. Insizwa ke yayingena la eOrlando. Ihambe ke iyophuma ngale. Umphethe uthi ke sekukhona. Ishatshela lapha ke uziwethi ekhefini. Samba nesona sibukothi sike sona ngathi siyasulane ayisiphaka lento anithuma Nangu ke umsebenzi wanda imali ingekho anithuma sebenza lapha ke uNozinti Susana pagare le bola Utige cabanga ke ndoda ungadinga ukuphelele ngale ndlela i-upper hand iyo ke phethela phambi kokuphelemba nomunye wakhomba umnyesweni omunye wamvikela iso lakhe Kanagata! Now Farhan Matota ningabavuleli ungenjalo bazosiqeda uthi njengoba nivula nje bazosiqeda Uthobeka umbuzo wathi uthi ke ulithintile na ibhola awungalithintanga ibhola leyo i-free kick uthi ke ningajahi madoda le 3 points iyasala ifuna ke ukubaphathisa ke ithoshi iso inesi sikhathi abe yino yini ithuba akubheka nje uNozinti njengoba ke elibuka kanje bafuna iphasi kanokusho
ushaluli nangu ushaluli shashalulile phela iVersace uswenka ngejiski insizwa ke yayingenela iOrlando ihambe ke iyophuma ngale anithuba uthi ekhuluma ndoda buwa baba bayenzela ke itiye ihleli yaphuza kumnandi akubhekela phakele lebhola Kanabata! ushaluli nangu ushaluli shashalulile phela iVersace uswenka ngejiski insizwa ke yayingenela iOrlando ihambe ke iyophuma akubhekela phakele lebhola uyavimba unozinti sebenzekela phake emuva abe yiso yini lesisikhathi abe yino yini lelithuba Kanabata! engafakele inkundla sibhekela phake ijiqedi phake thina manzima umlimo amesimadoda yasho leyo mpahla elihle igoli engengasho ngathi abantu abadle-eli engengasho ngathi abantu abadle kuse-eli khona-ke okungekasagela ukudla kubo siyahamba isikhathi ebhodini valani madoda ningabavuleli kungenjalo bazosiqeda uthi njengoba nivula nje bazosiqeda anithuba Kanabata! Nayo leyo mpahla! Wasema tumizanda. Selawa imizuzu emibili ngamanenjana ulikemukele namabhikahle namhlanje ngoba imizamo yothola ima-effects unompempe uzoyishaka kuba ayishaye kathatha impempe yakhe amaphanda amakhululekile ke manje ahleli kamnandi abodwa abasukumayo